uMengameli uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni uzospenda u-1 trillion kwi-infrastructure development eNingizimu Afrika. Uthi lo 1 trillion uzosetshenziswa ukulungisa ingqalasizinda, amanzi, ugesi, imigaqo nezinye nje izinto eziningi ezidinga ukulungiswa eNingizimu Afrika. Uthi lokhu uzokwenza futhi ngenxa yokuthi ufuna ukuthi ulungise isimo sokungasebenzi kwabantu abasha, abantu abaphila ngokukhubazeka, nabantu besifazane, nabantu nje in general. Uthi unethemba ukuthi lo 1 trillion uzosiza isizwe ukuthi siqhubekele phambili sithole imisebenzi kusetshenzwe eNingizimu Afrika. Amaqembu aphikisayo-ke ayaphika athi lento eshiwo uMengameli uCyril Ramaphosa into engekho ngenxa yokuthi kade ayenza izithembiso kodwa zingafezeki. Kodwa-ke siyisizwe asihlale ethembeni ukuthi lento eshiwo uMengameli izokwenzeka. Lo 1 trillion uzosetshenziswa ukulungisa isimo esibhekene naso sokungasebenzi kwabantu esidlula u-34% especially kwi-youth engasebenzi. Kodwa-ke sohlala ethembeni sithule sibuke.